Yonke into la emhlabeni inesource yayo. Umfula unesource yayo, which means isiphethu la usuka khona noma i-offspring. Kanjalo futhi ngiyangibone nethumba. Umuntu umephethwe yithumba kuthiwa awuliqedile ithumba ungakayikhiphi isource yethumba noma ingonyuluka noma umnyomuka wethumba. So empilweni asibambe into eyi-1 nje bafowethu ukuthi even life nempilo ine source of life. So ungavuma empilweni ukuthi ushayeke uze uyoshayeka kwisource yempilo yakho. Ungavuma ukuhlala la ushayeka khona uze uyoshayeka kwisource yempilo yakho. Khumbula ukuthi wena kukhona la usazomila khona. No matter noma kuthiwa usatheli labantu ohlala kubona nabantu ophila nabo, kodwa kukhona la uzoqala khona uyomila kabusha uphinde futhi uthele khona. Bamba lento ngeke ngabuka ukwatapheya, hlahla sakwatapheya sabhekana nama-storm sahluleka ukubamba isigaxa sikakwatapheya. Kwatapheya wasuka phezulu ehlahleni wawushayeka phansi wafike wahlaphazeka kwaphela ngokwatapheya. Kanti mengiyobheka ngibona ukwatapheya uphelile izingcucu, kodwa imbewu yakhona ngiyiboni. Kanti imbewu igijimile nje ayophoseka lesikhotheni yafika yathola umhlabathana khona one moisture, umhlabathana khona ovundile. Kwabonakala sekumila futhi, kwabonakala sekuvuka isihlahla esisha sikakwatapheya. Nawe empilweni make sure ukuthi uvikela umnyombo wenhliziyo yakho bantu abakuhlukumezayo, ngoba khona la usazomila khona, kukhona futhi la usazoqala khona uqhakaze khona empilweni. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.